Uyamnakwetha ngibolekile uthe akekho wayethenga malini angiboleka indoda yamnakwetha ngibolekile uthe. La eSouth Africa abantu abanethalente nabanesiphiwo abafuneki, ngoba uma unesiphiwo uzama ukuthi ucindezela. Akusimina ngedwa umuntu ocindezelwa, baningi kakhulu abaculi engibaziyo abenza izinto zabo, kodwa ukuthi ekugcineni uthole bayacindezelwa, fanele ukuthi bafakwe phansi kwamatafula, kugitshezwe laba abangelutho phezu kwabo. So leyo nto leyo angazi ukuthi iyophela kanjani, kodwa angiyithandi ngoba Ilamava ngiwabona sekulindaba, oh yeah. Ilamava ngiwabona sekulindaba, oh yeah. Ekade khuluma engaqhi manje sekulindaba, oh yeah. Ekade khuluma engaqhi asekulindaba, oh yeah. Ekade khuluma engaqhi manje sekulindaba, oh yeah. Ilamava ngiwabona sekulindaba. Bantu engibafundisa ngifana nothisha, ngoba maningi kakhulu ama abaculi abakhona emhlabeni abavezwe uMgqumeni. Akekho umuntu obewazi ukuthi bengagcina bengabaculi abanye abakhona bedumile namhlanje. Kunabaculi abadume izwe lonke abaningi futhi ngokuhlukahlukana kwabo, kepha ngenxa kaMgqumeni. So ngiyafisa ukuthi sonke thina ezweni sibe yinto efanayo, engabikho umuntu onomona. Uma kufika umuntu ecela usizo, mnikeze ulwazi onalo, akwazi na ukuthola impilo, aphumelele, ngoba kubuhlungu uma ngibona umuntu wakithi. Ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokunikeza umqondo ukuthi ucabange njengabo bonke abantu, ngoba hhayi ukuthi awuphili, uzenza isilima ngamabomu, ingoba nje uzama ukucekela abanye abantu phansi. Kusho ukuthi-ke ngingasho ngithi mhlawumbe wakhiwe ngomona ongesiyona-ke into.